ngithe mangithola ucingo ngile kwela seMpumalanga njoba ngibhizi ngisiza ngilelwa abasebenzi laba xhashazwa khona ngase ngithola ucingo lokuthi kunomkhuleko kwelakithi kwaZulu ngase ngibuza ukuthi wani lo mkhuleko batha ukukhulekelwa owakwethu usenzo Mchunu ukuba einkingeni ezimhaqile ngoba ukabe khona unembe omkhombayo ukuthi unobhici ngakho ke wonke umuntu obhekene nenkinga nechallenge uyathandazelwa umhlaba kona wamagwala umhlaba wona owabathelekisi kepha abadayisi nemencemence nabazenzisi esibafunde eBhayibhelini babe khona bakhona basazoba khona basawuba khona futhi injalo nje abantu oqalazayo ngaphambi ukuthi akhiphe izwi bohlezi bekhona labo bantu singabexwayi futhi ngoba ubufakazi bokuthi yonke into eyenza empilweni yabona nje kakhulukazi ukuhlasela kwaZulu ngoba le yimpi ebheke kwaZulu ngifuna ukunicacisela nini yimpi ebheke kwaZulu le uZulu kuze unqobe noma uphazamise ufuna uhlukanise wodwa kodwa mawuthi uyabuka abaholi bethu sibadinga bonke angithi kepha ke manje ke nabo futhi mina ngihlala ngibatshela abafana bakithi engihamba nabo ngoba njengengqwele awudingi ukuthi uzobe kwi political position noma ube kwi managerial position uzohole mina I'm enough with amabhincami aye amabhinca yeye phambili ngamabhinca phambili noma ngabe izindle zodaka noma ngabe izindle zodaka usekhaya lapho usekhaya lapho uhema noma ngabe izindle zodaka we noma ngabe izindle zodaka we usekhaya lapho usekhaya lapho wema mina njengomongameli wamabhinqa angenqeni futhi ngiyaqonda futhi angesabi okubalekile ukuthi ngizomela usiko impilo lolodwa engifuna nawe okhona phakathi kwethu oyikholwa othi uyakholwa uthathe lo mlayezo kubalekile ukuthi uma ngikhumbula uJesu Kristu kubhajwe imbongolo odakeni ngelanga leSabatha wathiwa onywa oma ukuthi umphuma umphefumulo wembongolo noma ikhishwa odakeni na kodwa uJesu Kristu wathi khiphani imbongolo odakeni ngoba iSabatha lisho ukuphila uma selisho ukubulala akuselona iSabatha ngiyangizwa bangcwele futhi athi amahubo kaDavide sengimdala netshe sengaliphosa kufike la ngiyakhona kodwa akaze ngimbone kaJehova inqotshiwe umfowethu ke usenzo engikwaziyo ngaya kokuningi kodwa angilazi iphuma mhlambe ke yisho
noma ipolitiki. Uma ngemfana intombazana. Mina ngimla ngizokhuluma okuyikho engikwaziyo engingakwazi angikwazi. Futhi unenkinga ngalokho akafuseke. Hawu ngiyaxolisa. Hawu siyasonta. Awu haleluya. Awu ngithethele abangcwele. Ish ziyakhala manje. Okubalekile ukuthi angilazi iphunga ngaye usiphathile kwiprovince ephethe inhlangano abusa kuyona okuyona yasikhulula ukubusa kwaKhongolose la ngikhuluma umlando wakhe la ngikhuluma umlando wakhe angimkhankaseli anginendaba nomuntu wena wenzani kodwa 2004 ukuze uKhongolose agcine ephathile la kwaZulu uyena wayonobhala weprovince waKwaZulu Natal leyo nto leyo umlando sobala futhi nangesikhathi sokuthi ubaba uJacob Zuma aphathe ngo2007 umuntu owayekhankasa ephethe ama-numbers kubhekwe Polokwane uSenzo Mchunu ngicela nimshayele ihlombe kulokho bakwethu umlando kawuphikiswa umlando uyiqiniso eledlula elingalikhuluma ngomlomo namhlanje engalikhuluma kusasa. History is more than just the path created by the past. It influences the present and it paves the future. Into ongayibiza ngeqiniso emhlabeni ilesidlule. Yingakho mangabe makholwa abafundisi bakithi maniyongcwaba nithi uthulo uthulini nithi umlothe emlotheni nisuke nisho isiqiniseko sokuthi lo muntu akasekho akasewuphinda avuke. There is no history in life that prove that this body when it's normal it can rise again and be me and me again. Umlando osalayo othi kuyise ngisho kwenzani. It means the body can die, the spirit rise. Umlando ke uzokhumbula ukuthi emveni kwalokho 2009 emveni kwalokho nokungena kwamongameli uJacob Zuma eParliament amahala njonjo okuyibona abasondezeli nabaququmezeli kwakuyibona futhi obaba uSenzo Mchunu amandla omuntu awadliwa kwaZulu futhi nezimpi abhekene nazo mina ngiyithandi njengezimpi ngiyithatha njengomlando nanje ngiyibonga alikhi iqhawe elingenasibongo kwaZulu alikho iqhawe linjani ngisho inkosi zelwe yodwa kwabo mayisukuma iyabonga ukubonga kwayo kunesitha and isitha is a very important item emhlabeni uNkulunkulu mawungambuza ukuthi bebalekile abantu bekhonza kodwa uthi uSathana akaphele yini na wathi uSathana angathi angakuphendula uNkulunkulu mayinethu bathi uSathana ulunge khonkothe eminyango ngoba ungikhumbuzela abantu bami ukuthi mina ngiyuThixo kunjalo bazalwane sengiphetha okubalekile ukuthi konke lengikushoyo ukuthi isitha kodwa ubuqhawe umlando anginendaba mina nento eziningi engizwa kuthiwa ikhona kuthiwa kuyiwale mina ngizonifundisa into eyodwa makhono ukuthi owakwenu awumlahli ukuhle noma kokubi ngoba lento yokuba yikhakhaso ukuvuna umoya icala lelo futhi okwesibili uma ngabe
ngisho esebhedile ukuboneni ukuthi ingane mayisigwetshiwe enkantolo sethuthi lekajele iyongena ngale ubona uma wayo emilapha ekumabhedla gadi eyiphathisa umlayezo athi mntanami ngiyakuthanda athi uNkulunkulu uyakuthanda athi sizokuthandazela qina eshingane igotshutile kajele. That is the power of life. That is the power of wisdom. That is the power of family. And our politics is family, and our culture is family, and our wisdom is family. If it's not, it means it's corruption. Ziyakhala manje.